Labasolwa abahlanu babhekene namacala okubulala, ukuzama ukubulala kanye nokuthola nesibhamu nezinhlamvu ezingekho emthethweni. Ukholakala ukuthi bayathinteka ekubulaweni kukaVesele kanye nomphathi wezimoto zesikhungo uPatrice Roots. Labasolwa bafuna inkantolo ibanikeze ibheyila njengoba kuyibona bondla imindeni yabo. Bakhala nangokuhlukunyezwa esitokisini. Kodwa umbuso ohambisana nokuthi lapha bathola ibheyili njengoba amacala ababhekene nawo ebucayi. Umsolwa wesihlanu uMthobisi Dlamini uselivumile icala kweba imoto ebonakala esithombeni ngosuku kwabulwa ngalo uVesele. Kodwa uthi akazi ukuthi yaphelela kanjani kumsolwa wesine uMthobisi Khanyile. Engakusho ngayenza breaking ntshontshe iPhone so ngasengithatha isinemoto nje last day 2022. Inkantolo izwe ukuthi uDlamini usekwalahlwa amacala ayi15 okubalwa kuwo elokugqekeza. Bonke labasolwa bathi bona banacala.